sikhuluma nawe kwi-channel iNew Flick channel kunqa phambili udaba nobiothina kamaphupho nokunye njengoba ngisilandela abantu bendabuko sibe sikhulume nabo esizamayo ukuthi kuba abantu bendabuko abaletha kulwazi olumkanye olujiyile kwi-channel. So namhlanje sibheka udaba lamaphupho. Mina ngupastor WeNingi on eTV kule morning show ngoLwesine ngo-7 ekuseni silibheka udaba kanti insuku zonke sila kwi-channel lobu silibheka udaba sikulekelela qhubeka wenze okuhle. Mina ngifisela okuhle la empilweni kodwa nawe ngathi ungenza okuhle nakwabanye abantu futhi lokufisa kwenzeke kuwena empilweni. Sibheka udaba lalo amaphupho njengenjwayelo. Namhlanje ngifuna sibheke udaba lomuntu ophuphe edoba ufish noma edoba izinhlanzi futhi esibamba lezi inhlanzi. Lolu phawu sithatha njengoluhle kakhulu ngoba lusho ukuthi lindela mhlawumbe ukuba nengcebo nenhlanhla enkulu futhi engandile empilweni. Siloku sibese sikibhekela ngezwi lika Proverbs 8:18 lethi ke fortune and glory are with me, entering wealth and righteousness. Job 42:10 ithi ke then Yahweh returns Job's fortune when he prayed to him on behalf of his friends, and thus Yahweh increased all that Job had twice as much as before. Kanti futhi umuphupha la udoba izinhlanzi futhi uzibamba uba ungaphinde silichaze njengolusho ukuthi wena umuntu umhlobo oqeqesheke ngokwanele futhi umhlobo onamaso okuthola amathuba amahle noma angcono angasakusebenzela noma ke wena unamathuba amahle noma angcono azokuzuzisa ngokuthi wena usebenze kanzima noma usebenze ngokwesikhandla empilweni. Psalms 128:2 ithi ke you shall eat the fruits of your labor of your hands, you shall be blessed and it shall be well with you. Kanti kasivale ngokuthi uma uphupha udoba futhi inhlanzi uzibamba ngobuningi bazo nalolu phawu oluhle kodwa ke lona siyaphinde silichaze njengolusho ukuba nogcobo nokuba nobizo lokudoba noma lokumema noma lokunqenqa kanye nokusondeza abantu kuNkulunkulu. Ushuthi kungaphinde usho ukuthi la wena umuntu onogcobo umuntu onobizo lokudoba lokumema lokunqenqa kanye nokusondeza abantu kuNkulunkulu ongaba abantu nje abangakholwa noma abantu abaphila emhlabeni ukuthi abasondele kuNkulunkulu. uMatthew 4:18-20 and Jesus walking by the sea of Galilee, he saw two brethren, Simon called Peter and Andrew his brother, casting a net into the sea, for they were fishers. And he said unto them, follow me, I will make you fishers of men. And they straightway left their nets and followed him. Maybe now sekuyisikhathi sokuthi ke uyeke yonke into oyenzayo ukungene ugxile emsebenzini kaNkulunkulu mangukuthi umfundisi mangukuthi umuntu ongumvangeli mangukuthi umuntu oyinceke ethile ufuna ukuthi ngathi ungagxila noma umuntu okholwayo nje futhi uyatshengiswa ukuthi hayi wena uma ungagxila emsebenzini kaNkulunkulu ungakwazi ukuzuza abantu abaningi bazuzele enkosini. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekulonele ngibusisa yona ke yoqala ivideo akusiyogcina akhona iswenzile nawo khona sisazokwenza ilandele ichannel like le video ulike manje.